ubuphelele media. Siyakubonga nguye unguye unguye siyakubonga ngiyayikhetha inkosi enkulu yokuhle lokuphakama uNyazi wezulu. Bantu abahle basezulwini, ibingelele kobaba abefundisi benkosi, obaba abavangeli, abashumayeli, abakhokheli kanye nabangcwele bonke boNyazi egameni lenkosi. Amen. Nginomkhuhlane bantwana benkosi, kodwa okukhulu kakhulu bangcwele sisenkonzweni yesabatha. Umuntu nomuntu umi kwelakhe ilayini, bani nobani uzohlakula elakhe ilayini, ngoba uma uliphula isabatha kulotshwa icala kuwe. Njengoba silapha abantu basezulwini sebekhulumile kakhulu baba, besixwayisa, besikhuza, besikhalima ngendlela kaSizani. Bantwana benkosi, njengoba silapha sifana nezingane ziseklasini, uke ukuthi uthisha azitshele izingane zakhe ukuthi batabami ngomuso sizobhala itest. Kodwa nazi impendulo batabami nginikeza imbuzi. Imibuzo yonke enizobhekana nayo nansi imbuzi. Kuye kube lihlazo ke bantwana benkosi, abantwana beyiphethe imbuzi kodwa bejinge befeyile. uShembe bantwana benkosi usinikezile indlela yokuya ekhaya. Wathi uShembe kwenzeni lokhu batabami ningakwenzi lokhu. Ukuze nifike ezulwini yenzani lokhu ningakwenzi lokhu. Kodwa kubonakala sengathi siyofeyila siphethe lembuzi. Ngokungafiki lapho uShembe asibizela khona. Shembe uthe masiyeke inzondo. Shembe uthe masithandane. Wathi abantwana bakaNkulunkulu bayathandana. Wathi uma bexabana bangabakabani.
wathi musani uxabana, wathi maNazarethi banimunye khona nizothanda uJehova. Ngibona sengathi siyofeyila siphethe imbuzi. Zingane enjani ezifeyila ziphethe imbuzi? Ngicela ukufunda incwadi nye bese ngihlala phansi bancane. Incwadi kaTimothi oqala ivesi lakhona lika 19. Timothi oqala, Timothi 1:19 ivesi. Unesatenda amati eBhayibheli. Ngifuna insizwe oyivule iBhayibheli ipheke phenye ipage lebele ngifunde. 19 ivesi. Ukhona iBhayibheli ngamathe. Funda. Ithi lencwadi bantwana benkosi muzwa kithi ensuka ngihlale maNazaretha ayingcwele. Ithi lencwadi masibe nokukholwa. Nanso into efuna ushembe phakathi kwethu bangcwele omdala nomncane. Ithi lencwadi kaBaba uMshumayeli ube nokukholwa. Uthi ushembe lencwadi yeBhayibheli masibe nokukholwa nenhliziyo singabi nenhliziyo emnyama. Uyingozi umuntu onenhliziyo emnyama. Awubambe nangu 2 ongayiyeki bamba 2:8 1:8 Jakobe 1:8 Jakobe 1:8 Jakobe 1:8 ngayicimi leyo 1:8 Jakobe 1:8 Jakobe oqala ibese ngelika 8. Sengihlala phansi bancane khona obaba befundisa. Thathe Mshumayeli wenkosi. Umuntu onezinhliziyo ezimbili Uyingozi umuntu onjalo bangcwele. Uyaguquguquka ngejaki baboloni sonezo. Uyingozi umuntu onjalo bantwana benkosi. Onenhliziyo ezimbili ofana weather cock. Ukuthi mawukhanga inyakatha abhekele emakhanga ningizimu abhekele. Ithi lencwadi umuntu onenhliziyo ezimbili unjani? Uyaguquguquka ekuhambeni kwakhe konke. Yeka qhubeka nalo ncwadi baba. Ube nokukholwa. Bese inhliziyo yakho ibe mhlophe ungabi nenhliziyo emnyama. Bayilahlile lenhliziyo emhlophe abanye kwasekwenzekani? Waphela ukukholwa. Bantwana benkosi angabi njalo. uNkulunkulu lolu uthando ushembe alutshala phakathi kwethu malubonakale ngezikhathi zonke phakathi kwethu bangcwele sithandane akabonge uNkulunkulu sihawukelane ingane zikaThixo. Uma sithandana uyophela ukuhlebana uyophela ukuzondana. Uma sithandana njengoba isho njalo incwadi ithi uthando luyabekezela, uthando lunamona, uthando luzidumisi. Isho njalo lencwadi yeBhayibheli. Siyakubongela mbangelo wenkosi. Sho njalo baba umfundisi umlungana ngolunye usuku umfundisi wakithi. Khuluma ngendaba kamfundisi ubaba uMagwaza. Ozala uMagwaza ohambile wasenkandla. Uthi bantwana benkosi wayibona njalo umayilele ebona memeza isonto ebushumeni bakhe kodwa bengasondeli abantu. Wayeseze enkosini eyayikhuluma nendaba. Inkosi ibuza umbuzo ukuthi walimukela imibandla. Ithi uthi umshumeli noma umfundisi uMagwaza Nkosi angilemukelanga. Ikona kokudala ukuthi uma ulibize ebandla lingasondeli. Ngoba lemukelanga ibandla. Ithi ngiyakubongela mbangelo wenkosi. Uma usufike kulesi sigaba sokwemukela amabandla. Ayibonge inkosi. Cela ukwehlela ngezansi inkosi umsebenzi lapha. Ubuphelele Media.